Abantu will never cease to amaze me. Kunomuntu just recently ungifonele wangichazela ukuthi uthola inamba ku-YouTube ubone ukuthi ngichaza amaphupho. He was going through i-channel check ama-video about ngichaza amaphupho. Wasebuza ukuthi ngichaza amaphupho yini. Okuyi-statement esibi-ke nesingafanele ukuthi ngabe uyasenza. Yabona ukuthi ungangifonela ungibuza ukuthi ngichaza amaphupho. Into ongamele uzenze ukuthi ungifonele ungibuze ukuthi ngichaza amaphupho noma ubuze ukuthi yila kuchazwa khona amaphupho. Lezo statement leso sibi. So baningi abantu abavela fone yila kuchazwa khona amaphupho lapho angichaza amaphupho ngenza kwethu ngibhizi nge-life kunezinto engizenza eziningi. So amaphupho is part of ukuthi umuntu umefonile nje buza umphendule, but ngeke kube ukuthi hayi uchaza amaphupho every day nje ngichaza amaphupho. Yabona, kodwa ke asibhekela uyamukela Maxwell, yamukela Maxwell uthi ke molo tata, ngicela ukubuza uphupha ubetha inyoka snake iseyathi inyoka igreen and red enkosi. Uyaqaba uphasa ngithanda infliki okubalile okufanele ukuthi usubscribe ulike. Okunye okubalile ungangifoneli ungibuza igama, ungangifoneli ubuza ukuthi ngichaza amaphupho yini noma cha. Ungangifoneli. Ungang-WhatsApp, ungangisendela ama-SMS. Fona uchaza igama lakho ubuze iphupho kuphela. So inyoka isebaleni iseyadini uyayishaya i-green and red. Anginandaba no green and red ngoba omunye angaphupha emnyama eshaya, omunye angaphupha ebovu eshaya, etc. So amaphupho afana, but la asikhuluma nje ngokushaya inyoka. Number 1, uma uphupha inyoka kuwuphawu oluhluma uyishaya ngoba lusho ukuthi usondelene nomuntu omubi futhi oyingozi kodwa ozenza muhle kuwe okumele umqhelise kuwe. Ngokuka Matewu 23:33 izinyoka inzalo yamabululu niyakubalekela kanjani ukulahlwa kwasesihogweni na? 2, kuyavela futhi ukuthi umphupha inyoka kuwuphawu oluhle uma uyishaya inyoka ngoba lusho imizamo yokulwa nelingo kanye nomuntu ongalungile futhi ogcwele inkohliso osondele nawe. Futhi ngeze kukhole lo muntu oyinyoka, lo muntu ongumkhohlisi, lo muntu ongumzenzisi osuke esondelene nawe. Yabona wena usuke uzama ukulwa naye. Yabona, ngokuka Matewu 12:34 inzalo yezinyoka ningakhuluma kanjani okuhle nibabi ngokuba kumlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi ubuphala inyoka uthola isithele inyoka Paul uhluma uyishaya ngoba lungabe isithi thina likhomba ukunqoba noma ukuqeda amandla omuntu oyisitha kuwe uma ukuthi ukade uyishaya wayehlula lenyoka noma wayishaya wayibulala. Ukuthi ukwazile ukunqoba noma ukuqeda amandla umuntu oyisitha kuwe. AmaHubo 91:13 uya kunyathela ingonyama nebululu. Kanti number 4, omunye angayibheka ngalendlela angathi umuphupha inyoka kuwuphawu oluhluma uyishaya ngoba lukhomba ukuthi umkhuleko wakho unamandla futhi ingelosi kaNkulunkulu iyona-ke besisondele ukunqobela isitha sakho uma ukuthi umuntu ophila ngomkhuleko. Kodwa number 5-ke asesithi-ke la uphupha inyoka uphawu oluhluma uyishaya lusho ukuthi ingabe imithi noma iziwasho oyizisebenzayo njengamanje zinamandla okulwa nokunqoba izitha zakho. Uma njengamanje wena vele kunamakhambi owasebenzisayo, kunemithi oyisebenzisayo, kuneziwasho oyisebenzisayo. Yabona, so kungenzeka kuvela nje kukhomba lokho ukuthi cha qhubeka uyisebenzise lezi zinto oyisebenzisayo ngoba zinamandla okulwa nesitha, zinamandla okulwa nalabantu abayizimbangi, labantu abayizitha zakho. So sabonga kakhulu, kuhle ukushaya inyoka uyibulala noma uyinqoba noma ushaya ibaleke. Ayibona, be blessed.